manje usho ngingumsamo uza nendlini Suqalile. awungiqaleli manje futhi phela awungithandi amajita intombi zabo zawavashela endlini nena azovashelana la epaki njalo sithola la hayi ngeke mfethu kanjani lonto futhi ungenza isilimo phela Angazi kusho ukuthi isona isilimo. Ngoba ubhizi ulahalelana nama relationship abantu mina ngulondeka Mkhize. Angibonela bononkroyeni hambeni bavalele endlini ungibheke kahle mina. Ngiyahamba futhi appreciate. Londeka Baba. Noma ngiyadideka yini sengathi khona ukushaya amanzi nganokuqala uLondi lo ngilamayo usho ngani ntokazi ngibona indlela yokwenza baba akusakufani nakuqala ngibona indlela yokwenza useshintshile impela sengathi kukhona nje isona nathuba angizwa lalela yabona le ntombazana le udadewenu ngimfuna emulile kulonyaka lalela thula ungathi ngiyakhuluma ungene emlonyeni njengesixuku yebo lalela la udadewenu lo njengodade wabo nomdala wena ofana umgadi wena ofana umsesenge ngoba ngimfuna evuse umuzi womnomzana ngangizwa yebo oh amakhizi hawe Sanele bese sanele ngicela ungiyele. Kwenzenjani? Yona ba. Uyiba kama shaka. Uyamazi uba kuthi njani? Ngingabona nje manje. Malume ngiyacela ngisacela ungayingeni. Ngiyaxolisa nami. Futhi isikhathi sokuthi uhambe manje. kulungile ngihambe ngisale la Malume ngiyacela ngisacela ngobatshela ngizokwenza. Shanam. Angidumazi. Kodwa ngiyakuzwa. Lokho kuzokusiza ngempela. Awuzange bazana. Uzange. Imile kufanele naye ngiyisa wakho lo. Ngoba ngiyambona ukuthi kulungile. Yebo ngiyakuzwa malume. Noma uzoyenza le. Malume ngiyakuzwa. Angazi ngisacela. Uyisele ipendulo mshana. Hey, hey, ngiyatshela mfethu. Hey. Lapha izolo mfethu bekade ngise-town yabona. Tshele mfethu ngishiye uzame endlini. Yabona. Bengithi ngiyabuya mfethu ubasele kuyafa mfethu. Udiniwe. Yabona into leyo. Awungitsheleke mfethu. Mina bekumele ngenze njani? Shuthi mina bekumele ngingabahloniphi abazali. Hayi ngeke udlela ngami ngempela. Hey, Sanele right? Hayi kanjani mfethu ukade mfethu ngikhuluma nawe mfethu kodwa angikuqondi wenzalana impilo yakho musu ngenzisilima mfethu. Mfethu. Hayi man. Ile livagina lakho leli kubambile. Ngicabanga usasibubuna manje. Hayi igrint yakho lefethu. Sanjalo. Wemshana awungitshele kahle into yakho nalomfana lo walapha eGwilini kaShezi ethiwa ubani uMaphela ngabe ihamba kanjani umthetho wayo tshela umalume usiphe malume angilithandi lamaphara hayi mshanami phela lo mfana useGwilini mshanami ngisezwe inaka yonke lento ishoyo manje ngitshele kahle uyakunika nje yona ke imali yakupha nje kusamathi nje imali yani manje malume phela mshana ngisho ngoba phela kuseyikhulini lapha unginika nje 600 rand last week mshanami usho ukuthi imali 600 rand mshanami naye meyikhipha nje unesibindi sokukhipha le mali kanjani manje malume nazala kahle nina nazala kahle sisi wazi kahle mina ukuthi bengangitshela kahle ukuthi ngisho ahamba ulandela malume imali awuzame wenze ngenye indlela mshana zama wenze ngenye indlela
yike igwilini lapha phela awukho ukusanda sangaphilisa umuntu Hayi bo, kwanqonqosisa amaphoyisa namanje nababa wenza njani? Ungamemezi, usihlale phansi sikhulu. Hayi bo, ukhuluma ngani? Njengoba ngangishile noMazi, ulondlela lokulamayo useyajonga. Hayi kahle suka ngichithele isikhathi la. Hayi bo Ntombi, ngizibonele izolo ebusuku. Hayi ngeke. Ebambele lo mfana. Hayi. Ozongifuna. Usinde ngabona kwami kwenze njani? Hayi baba, yilo naye ozongixola xela inganekane nje la angimazi ukuthi uthini sekumele ahambe manje. Hayi cha khohlwa bese sangila. Hayi akazi ukuthi ukhuluma ngani kodwa sekumele uhambe. Manje awusho ngigcina nini umfana? Hayibo, kwani uyangihlanyela we. Wenzani umfana? Akakuniki imali. Imali yani? Umfana ufuna inkomo kamama. Inkomo kamama. Yini manje leyo? Oh, usafuna ukukulobola. Hey, Jomi, mtshela lethi imali asifuna inkomo uthini. Yazi wena uSlim. Yazi ingane zaseThekwini. Akafuni wona amalobolo. Ufuna ngimvakashele. Hawu manje ikuphi inkinga lapho? Ngiyayilalela la. Mina ngifani nawe. Angihambe ngibhabhayala nje emzini yabafana. Ekhaya basazongenzela umemulo. Wena ohlanyayo. Umemulo wani lo ukhuluma ngawo? Sesaphela sisi leso sikhathi. Sebenza indaba yemali manje nike ugaya into ayifunayo naye akunika okufunayo. Sebenza indaba yemali siphupundini. Inkomo zamazo kunuka la. Ngasho ngale ngizokubamba. Ngicela ungangishaya ngiyaxolisa la. Ubani ubheki? Ubani ubheki? Ubani lo khasi senibiza amaphoyisa. Yando. baba Khabasi unjani bengicela ungisize la ulondeka ngamthola baba Uhlangana nami nentakazi yami wena. hayi kunezinto nje ezincanyana nje Khabasi lefuna ukuyilungisa la ezimayilana nenkonzo Hayela nginika 2 minutes. Ngeke angibonge khehlelama ngibonge Kuhle kangaphela ize kwena impela la Kahle kuba useyazi. Manje wena uzokwenza nika la ekhaya? lalelani izwile yonke into ekade yenzeka la ngaphandle Oh, kusho ukuthi udlalela indaba za la ekhaya. no lalela inkinga yami isetheni la nginecebo lokunqanda yonke lento ingakadli ngobani akho sebenginalo lokuthi ngivele ngithi inkonzo la Inkonzo. phela lokho kuyindlela okumbamba ukuthi anga lokho eninyakazisa la Manje kuzokumisa kanjani lokho ngoba isikhathi asikho. yakho nje ezinye izinto kufanele uvele niziyeke kuminaki la esandleni sami phela welona into engiletha la lo mfana lo owayekubamba lapha ezasi tell mangithi ngiyathi ukuhlala naye phasi kancane sikhulume sidikide lolu daba lakho ngokubamba bakubebuka bonke la ngaphandle ukuthi yiphi enye indlela engenza ngayo wasethi ke lo mfana kwawuphoqa ukuthi akahambe ayohlangana nabazali bakhe axoxisane nabo ukuthi phela azokwazi uzohlawula la kaMkhizi ukuthi usevene wayibambela wayitafunela yena la ekhaya manje lokhu yikona ke kubona kuyisuku lokuthi sikwazi ukuthi labafana abafike ngase ngithi angibambe ngenkonzo ukuthi lethinto ingaze iyele kakhulu simtshele straight uMkhizi ukuthi silinde yini ngase ngithi angibambe ngenkonzo Oh, shothi mina isilima Londeka. Yonke lento leyenzekala phambi kwami ngibuka. Londeka azuyanyanyisa. Ey. Kuthani kushange phambi nakhona manje. Manje abazalwane bazophuma isikhathi sincane kanje. lalelani ngiyawuthanda ke lo muzi ngiyawuthanda ke impela uyabona nje ngikhuluma nje kumanje nje ngiyabahlela basendleleni Hawu ndoda
Sekuphuthuma ngalendlela yokuthi sengaze ngishiye umama endlini. Bafu, usenkingeni udinga imali engango 5,000 esandleni. 5K mina ngizothatha lapha ngizongihlanyela wena. Bathi wofa nokuphila la. I miss things up wena. Hawu ndoda, why ukhethe mina mfethu? Bafu na uyazi ukuthi wena inja yami. Hlezi uthi angivuke emaqandeni. I need to fix this shit. Shit. I've got a plan boss yabo. Yeah, kodwa ke awubuqhubeka nestory mfethu yabo. Sobona. Yo mfethu. Unamandla uma sikhuleka ukholwa uJesu lale yendule letha konke kuJesu ngomkhuleko ke ngomkhuleko. Baba mfundisi. Kahle baba uhlaza. Anisasho ukuthi nevakashi la ekhaya. Bese ngazi kube isho isiphumisisi. Uphakeme. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ngelinye ilanga othi yena kanasono uyasikhohlisa. Amen. Amen. Yazi ukuthi aningizwa kahle. Ubekelani ucwezu olusesweni likamfweni. Ekubeni ungazi ukuthi ukhona ugongolo olukwena. Hallelujah. Hallelujah. Baby. Yeah. Bebenzani ufuna ngangaka? Konke engiyifunayo la. Siphelele. Yeah. Siphelele ngikhuluma nawe mani. Mfethu, uyabona nje manje inja yami senjeni, ngitshela umjida wami, yabo? Na-ke njalo nje siphelele inja yami uthini ngami? Okay, ngicela ukubuza. Kumele ngibizwe wena ngenja yami? Okay ke inja yami. Yazi angicika. Uthi bye-bye. Hawu siphelele uzongizipha? Sapheli into enkonzo. Awu kahle baba ukuhlaza. Baba khawazela inkonzo vele leza yona inako ukuthatha isikhathi sayo nje izolukhuza nje manje nje kaMkristu. Inkhuleko. Hey wemfana kanti ukuphi? Ukuphi wemfana? Hayibo uba lokhuluma eduze kwakho pho lapho ungibiza ngegama. Mfana ngifuna imali uwazi kahle nje. Sheshani ke bafana, sheshani bafana. Manje ayawusho abazali ngiyabathola nje abazali lo mfana. Ngifuna imali. Yabona mfana engathi ususangena impela ke manje uyabona ususangana impela ke manje akudlalwa la hayi wemfana kuleka mfana buya woza ungajiki kuyadlala mshana woza ukholwa
bazalwane. Amen. Haleluya. Bengisacela ningivumele-ke kubantu bala ekhaya ngibuze lo mbuzo. Haleluya. Ngabe yini enikufisayo uNkulunkulu anenzele wona? Ngizoqala ngawe dade. Sisizwe. Amen bazalwane. Haleluya. Mina engikufisayo ngifisa ukuthi uNkulunkulu abe nami izo zonke indlela engihambayo. Ngiphoqa abazali bami, ngize ngithole umsebenzi, ngishade, abazali bami beqhenye ngami. Sicela sikukhulekele lo. Amen. Haleluya. Haleluya. Bengisacela ukudlula ngibuza inhloko yala ekhaya. Ngabe baba yini oyifisayo ukuthi uNkulunkulu akwenzele yona? Uzoyithola kuqala. Koya ngokuthi ufisa Ukuthi ngizoyithola kuqala manje. uzoyithola baba. Ngifuna imali manje. Izoza baba. Ngizoyithola manje. Bengisacela ukuthi ke sikhuleke isivala amehlo ngokuqinisekile uzoyithola. Manje. Sikhuleke. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onomhawu. Ngithi yehlisa ifiso ifisayo lo baba walomuzi. Ngena moya ongcwele, uyehlisa imali, uyehlisa ifiso zakhe. Ngegama lika Jesu. Yehla moya ongcwele. uNkulunkulu useyiphendulile umthandazo wakho ke nako ubukufisa baba. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Hola baba. Ungcwele. Ungcwele simakade. Amen. Haleluya. Manje futhi sithola kanjani manje? Sifuna imali yethu. Sifuna imali yethu. Hlala phansi. Sifuna imali yethu. Siyayifuna. Kwenzenjani la? Ayihlanzeni. Siwele sande sila kwami. Uma nje sike samyeka bona namhlanje le mali nje iphinde siyithole. Siyayifuna imali. Madoda lalela mina. Buka nike nange ngisho qamuka lofana. Viva nanye mali.